wakwaShezi ngizalwa uSejwa uAmbrose Bhekuyise ngiyindodakazi yakhe yesibili kwabaphilayo kodwa ngeyesithathu mangibala nosisi omdala owadlulayo mina omncane emantombazaneni kababa uSejwa. So usuku lwanamhlanje lukhulu kakhulu empilweni yami ngoba selungidonsise izinto eziningi ezabanzima empilweni kodwa uNkulunkulu uyawasinikeza ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sizolungisa. Ngakho njengoba kunamhlanje ngifisa ukubonga umndenini wami lapho engizalwa khona. Ngathi mangidlala udaba bangilalela. Kuthe noma sengibuya sengize emndenini wakwaSithole lapho engishadele khona. Kwatholakala ukuthi nabo bayangizwa bayangilalela bangithathela phezulu bakwazi ukuthi bathi bayangilungisela yonke into ngokusheshsha noma kuthatheleke phezulu sizoqedela umshado wesizwe. Sanibonani, igama lami nguSiyethemba bangazi ngosinazo wakwaSithole. Namhlanje size kumgcaco kaNokuthula eCece noMahlombe ongasekho. Njengoba nisibone nje silana siyafika siphuma kwaShezi eNungwane besizojoja isango la ekhaya kaAdams Mission esigodini sakwaDutoit. Kuzoba usuku oluhle olumnandi kakhulu. Halala! Unamsile wakwaShezi akumine emshadayo ngumpelesi kamakoti. Umangwane wakamzulwini akumine engishadayo khona uyezimakoti. Imina uMesishange akumine ngishadayo uMesisithole. Ngangena ingqotho, wangena imaxekexeke imini oshadayo uMashezi Sithole.